Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimandi umabuye ubambolunya uhlase bodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Funa ukwenza sure uthelitswa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shandele bobo. Shi popo. Shi. Take me to Abafebayo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuye ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelitswa iphakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. King Ginger, cream de la cream. Red is for lovers. Yes, red is for lovers. Sanibone siswami ngadino man. Ngicela ukubuza, aniyazi indawo la idayiswa khona ama roses la kuthiwa isengwenya florist? I don't know, probably up there you can check them out. Oh, ngicela ngashayiswa imoto bani ngadino. Hayibo, my brother ngathi ngiyakufanisa mfethu. Awu ethi. Bona ngathi Ngihost ama-show mina. host ama show. Yeah. Ama-events. Ama-events? Yeah. Mapha uyena lo mjito sepitoli lo ohosta ama-events sex. Uyamazi mara lo mjito ku-TikTok lo ohosta ama-events sex. No, angicavi. Mina ngihost ama-events o-music. Music. Yeah. Uba igama my brother. Igama uTukiso. Tukiso. Yeah. Mamazeni bani? ukugwarula. Ukuku warona. Ha. Tukiso wena nokuku warona nethandana. Yeah, umntwana. Umuntu wakhe. Senesikhathi singayena nitshole. Sesinonyaka manje. Is it? Yeah. Njayami. With power to that. Manje ulufasa nini ifindo? Siyakhona yambona mamasi. How? We are expecting. Njayami. Hayibo. Bolova. No, power to that mfethu. So my brother, I want to know from you mfethu. Ungathi yini oyithandayo mfethu ngoma sister uGugu wethu? She's so humble. Gugu Warona. She's beautiful yabona without weave, muhle. Sure. I can afford it, I can cost. So wena umuntu othanda ukusave wena. Ngale kwalo. Okay. Yabo, sekunomuntu emile simsavele. Power to that. Sister, wena ungathi yini oyithandayo ngobhuti? Uyangenzela yonke into engiyifunayo. Ne? Isikhathi siyaba naso. Njayami. Akukho nje ubufirifiri noma mhlambe uhiqiqi obukhona. Secret. Ni grand ne? So wena sister, I want to know from you. In a scale of 100, ungathi my brother umthemba kangakanani? 94. 94. Oh, okay. Wena in a scale of 100 ungathi wena uzithemba kangakanani? 100. 100. Ukhona nomunye umuntu mhlawumbe othandana naye ngaphandle kabhuti? Cha. Ngithandana nje. Yebo. Awukaze Speaking in love. umbuzo. Hayi kodwa. Brother. Yebo. Yeah, mfethu ibambe nje. Ungayibamba. Oh. Ngizophinde ngibanga. Uzophinde ibambe. Hayibo, sifika nini manje amabhloma usafuni futhi? Ngiyaye emablomini ukuthi nikhaphule engikhazayo. Ufone manje khela uphendula phone. Awuphendula? Ngizophinde ngiphendule. Ayibalekile. Ubani? Ayibhalanga igama. Okay. Hayi ngaba mnandi bo. In a scale of 100, wena usithemba kangakanani? 100 out of 100. Ukhona omunye umuntu othandana naye ngaphandle ka my sister? Akekho. Uyazi ngihlezi nginaye. Ne? Yeah. Okay. Last one le. Sister, ikhonto ofisa ukuyiqolisela ku my brother mhlambe yenzeka kwi relationship yenu mhlambe noma mhlambe wakwayenza wangathola isikhathi sokuxolisa mhlambe because I want to give you a chance now to apologize. Ukuzingamkapha ngebhodo kuphela. Ish.
Nawe songazusho leyo nto. Hawu kodwa ngizivele bengikwatile. Alright. Nakhona besicabana nje into ezincane. Nakhona ngithi yazi mawucala uba pregnant kubana nje Sure. yabo and then askisi. So unakho kumkapha vele. Akwenzeka ngalo langa lelo. Awulimalanga Toka. Hayi angilimalanga. Ngiyakwazi ukuvika ngensizwa. Suzothi awulimalanga phela ngoba izinto ihamba kahle. Sorry man. Sister unesandla kanti. Awukusabi ukuboshwa kwaboshwa nje. Maka like ish bengikwatile man ish. Beka yazi ukuthi You must control it. Njayami, ikhonto futhi ukuyixolisela ukhipha konke mfethu. Nawe ikhonto ufuna ukuthi sorry kuye mhlambe eyenzeka mhlambe. Hayi. Maybe ngamxolisela kona ukuthi ngiye ngaphuza ukum-introduce yabo. yeah, maka ngoshela isikhathi wameke isimise lana like usimise labo uzofuna amablomu. No, ukuthi ngi-interested kakhulu kwi-relationship yenu because nje mhlawumbe no too. You know why? I see potential and ngibona ifuture kunina. Mina bafethu kahle kahle ngumuntu okwazi ukubona. Yes. So ishow yami njengoba nje uningibona ngihamba namakhamera kanje ngumuntu okwazi ukubona and ngiyakwazi nanokutshela abantu ukuthi izinto zabo izohamba kahle noma izohamba kanjani. So I'm in a process of that. Bafethu i-relationship yenu is strong. Yeah. I-right and inkinga ukuthi inesibhaxo phakathi. But ukubambana kwenu nebondeni nizoba nezinto eziningi ezinkulu but kunefueli emnyama engifuna silungisa. So yona wayengakhuluma ngemali ngifuna imali mina ukuthi yona ikhona na. my brother kunomsebenzi omkhulu ozayo. Okay. Yeah, and ngimbone ehamba ngeemoto ezinkulu angazi noma i-truck yini kodwa inkulu lento i-driver uwe mfethu. Ngicela Sister nawe ngikubona umuntu owenza abantu inzipho ngathi baphithizela bangena inzipho zimfishane ubakhipha inzipho zezinde bangena inwele zikundiwe baphuma inwele zila. Amen. Yabo ende kuuwe kungawena obafakayo kuuwe oshoyo ukuthi ubana kafakwe in. So kuningi ngikubonayo kodwa ngifuna ukunitshela but wami kunento engiyenzayo mina kuthiwa i-loyalty test. Loyalty test it whereby we switching phones for 60 seconds. Wena my brother, ucheck because if elimnyama lilapho, ucheck ifone ka my sister for 60 seconds ukuthi ku WhatsApp na ku Facebook na ku Instagram mawukuthi uyayisebenzisa lezi zinye izinto, ufletha nabo bani. Same applies to you my sister. Uzothola ifone kaBhuti, uyicheck na ku WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi ufletha nabo bani. Ayadlala lo muntu asam. Awuthiyami? Awuthiyami. Kanti ubani out kule relationship? Kodwa kanjani manje sokufuna amafoni. Inyawo zibhlungu yabo. Isima kuso. No. Sukani ngalapho. No, angisa understand. Ubani out kule relationship? Wena? Yeah. Mara ngathi akubonakala kanjalo ngathi umamazi out. Why kuyo khola ama shots? Uzwa ngaye. Cha, kusimo Uyangidisappoint. Isimo siphi? Baba saza abantu thina abano 8 months ku 9 months kumele atete next week usamile namanje uya awu kahle. Amablomo umuntu okho awuseke walanda. Amablomo ngizowalana. Unamafoni ethangena apha manje. No sister, uyabona sister ukuthi ngathi khonto efihlayo. Kanti ufihlani? Pho why you grumpy? Mara phone yami hayibo. Awuthi mina usaba ukukapha ngebhodo manje. Hayi lo. Keep ifone phela. Hayo. Musu kuzenza ibhari mfethu lana. Hayi awuthi amayibo. Wisosha wena. Awungithembi? Ngiyakuthemba Manje phone yami. Ngiyakuthemba. Yeah, asenzeni ke. Hayi. Kabonga. Beba sami. Kabonga. Hayi awuthi Kathi why mara amafoni yini uzenabo kwenzakala. Angizanga nabo. manje why wenza kanje? Let's back yami. Yes. La wayebaleka inkampani. Ayisape ngayo. Hayi. Nje uyangicanga bothi ufuna amabloom and then sokwamafoni ethu manje. Hayi bo nayi maka. No ilethe kumina. Hayi futhi Sure. ngeke. Ibe Nemali yami lapha. awungawari. Thathi. Ya neyakho. Sure. Uzangala sister. Ngeke sibaleke nefoni yakho. Wena. Ya ngiyakubona mani ngikubona une wallet le lama wallet lamade. Ngibona kuno cash. Ulokhu ukhipha ngalamanzipha akho uthi. Yo, ukhona yazi. Soqala ifoni yakhe. Ivule. Full phone. Angithi usimisile la wavuma. Full phone ke. Yini suswane letha ba. Haw, yini manje? Bamba sister. So right angithi. All right. Now what's up? Kahle baba. Mase ngithi type uzotype la. Makuvele igama lakho la ungitshela. Makuvele igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe yizo lezo.
Izobe Okay. All right, guys, my name is King Ginger, Cream de la Cream, ngintwana nje yase King Indlovu, and we are on WhatsApp right now, and we are about to tap the trenders. Tapa lapho uthi, I love you. Abakushayeli nina awuthi amjongo ba umuntu othanda umbala obomvu. Hayi lutho abangisheli. Abangisheli lutho akunalutho ngithi mama. Okay. Ya mangaboni nikusho sister, ungawari ukhulume. Okay? Akunane. Delete ke lapha. Type uthi sex. Hawu. Hayi sister angithi kumele sibuze. Awuthi Sesiyaphi lapha? No, angithi siyachecka. Kanti indaba talk. Kwenzalani? Mfethu. Valentine khuluma nami kwenzalani? Hayi Ginger uma mfethu. Yini? Hawu. Akunane ex. Okay, phuma lapha. Type uthi money. Sibone ukuthi ubani lo omnika imali or ubani lo abanikana nayo imali. Take your time. Ungawari ungasitatazeli. Indaba awuthi konke efihlayo. Hayi mfethu. Kwenzala? Ayenze into le. Yiphi kungamele ngiyenze mfethu? Kanti kwenzakalani mfethu? Ungayenzi Ginger lento le. Kwenzakalani? Asamba. Uzosamba. Ngithatha ecaleni wezange ngifuna ukuhamba. Sister khuluma nami kuvelani. Yini ubonani? Akunalutho lapha. Khuluma sister. Musukusaba lo mfana. Angithi umshaye ngebhodo manje yini umsabe? Angifuni ukumphinda phambi kwethu. Yeah, khuluma ke kuvelani lapha. Phela uMadam Rose Madam. Hayi. nakamfakela i-2000. Madam ofakelwe yena 2000. Madam ufakele yena i-2000. Uthi have you received the 2000? You ask her. Ngenala. Aw. Madam Rose ufuna ukubonakalisa ukuthi unemoto. Profile picture semotweni. Welcome ozobona. Ngakho lana. Awukhuzeki wena ngalomuntu wakho nalogogo wakho. Noma gaga lona Akakhuzeki. buka itori. Kwa kahle yena. So awuthemuna kwenzakalani no Rose? Hayi. Ngeke ngibize phela lokho ngomadam mina. Hayi akuna next. Akuna next kanjani? Akuna next. Makuyabhoha wena. Akuna next man. No. Relax. Akuna next kanjani? Akuna next. So simfonele simbuza ukuthi wena naye akuna next. Hayi kusakuna next lo muntu lo akaqali lo. Wathi usebenza naye eqaleni. Yaphela indaba yokusebenza bathi bayenza whatever lama events ababayenzayo. Nini futhi wabamfakela imali. Nini kwabe ukuthi beyohlangana. Usamanga wena waso manje ulala naye. Uyofanda amashow wena umfanda Ulala ngesende. naye. Umfanda ngesende. Ufanda amashow. Yiphi kumele ngiyenze iyiphi? Uzonyusela umuntu wami iBP mfethu. Kanjani? Namara. Wayudlala ngalomntana umbone ukuthi uphethe umntwana. Ukhohlakele lo mfana. Ekristo nalo Ekristo ngoba ngisesamba zange ufuna kwami. Wafuna usikhipha amafoni. Ekristo nogogo Rose nesebenzisa condom. Yeah. Yeah. Hayi sister ungali. So na sister sozoqhubeka nalo mfana njengoba umbona ukuthi yehlisa umoya awuthami. Uzozu uthusinja la. Yabo mfethu into enzayo. Awuna Hayi mana mfethu uzokuchazela indlela. Yini uzoyichaza? Samba. ufuna nini lo muntu lokho Usubamba ingane. ufuna lokho ngoba uthe wena lo muntu usebenzana ngakutshela ngathi ngizokubamba Mdala lo muntu. ngasho ngathi ngizombamba naye yavela yazi ngiyabonga bengithi sengamabhlomu kanti uzonginceda wena into ozoyibona ile angazi ngizobenzana Nenza njani uzoqhubeka nani nje? mamela yazi ngizobenzana Uzomenzani? awuhlukani nalo mama uthwala umcela imali uzomondla lo mntana awumyeki darling net for guidance awumyeki So ngibukeni angithi Suzovunyelwa uma isystem ukuthi uyolala uyomnika imali khona amela ilethe yonke la akathi nishile Unokukunika malini ngaphandle kwale 2000? unesibindi uyambona ungakanani lo muntu Yeah, mdala. hayibona Kodwa nemoto yakhe yinhle. nawe futhi manje mayinhle imoto mina ngoba nginamoto hayibona kanti But sister usengani maka wena ngapha uhamba ngeenyawo ngapha umithi ngapha ukhala usengani cha sister ngizama usengani hayi ngathi uzongiphoka So na sister usazoqhubeka utsho lena lona. indawo nalogogo hayi indawo ungincedeke kunamhlanje uzomfonela lapha kwami uzoyifuna 5000 ngiyayifuna ngiyawashintsha lamazi No, ngithe ngikubona unebhizinisi lakho lamanzi. ema kancane nawe kanti yini ngoba ngasiwe ngabe senze yasibekelana nale nto mfethu. Sezungaze uvula ifoni yami mfethu uyabona manje Ubani uRose? Uqale nini ukudla uRose? Yini lengako ibona kuRose ongayiboni? nalo mama lona nini lo mama uke waza ngemoto eminyama yeso Yeah. wafika wathi hayi umngani wami manje singiyabheka ngiphumela ngaphandle ngiyabuza usifana uRose uyamazi uma indoda ukwambona lekudeni mfethu. Uyazi ukuthi wena naye nizoba nengane?
Uba uRose. akazi lutho mfethu. Yabona manje Uzowazi ke manje ngoba kumele awodla ingane. Uzowazi darling. awuyimoshile yonke lento mfethu. Unike lo mtshiti ifoni mfethu ngoba lento yakhe imoshakele. Sister sicela ukucheck ifoni yakho. Hayi yami ngeke ngisayi-check uchekelani. Eyami isicheck sizoyichekelani ke. Hayi siyambonisa. Hayi wo eyami soyifunela ini ke? Sister ungenwe yini? Eyami ifunelani? Yini ingane yenzani? Nama uyabhora ngoba boyothengela ama-rose umuntu wakho manje yini? Angithi usuyicheckile ifoni ka my brother. Problem Ngenzeni? Kama mama. awinkinga Mara mfethu Jim. awinkinga nayi phone thatha Yavula. Hawu. Sister ngalusheshise. hayi phone yami phela ngoba ngilethela inkinga nje Woza uzoshayisa isithuthu dog. Yazi. lethele nje problem nje lethi problem lethi inkinga nje uyandlula wena ufuna ama-bloom sowafuna amafoni Awukahle. hayi makashem abantu bomama bayazala shem Hello. bomama WhatsApp. bayazala Mase ngithi uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye ifebe lezinye izinja la imgodo ungitshele ngoba yiyo lezo beququda uma ingane yakho yazo. hawu Alright. Alright guys, we're on WhatsApp right now. We're about to tap the trend. Tap lapho I love you. Indaba. hayi Eh. hayi wena shem Abakushayelini wena ke njengoba ujinja. kumele bangishele vele Wena uthini? ukuthi angiqomi Hayi mina lo. Wena lo delete lapho makuvela wena utype uthi sex. Sheshe ndoda. Unokuyicela sex kuma system mhlambe ngo WhatsApp. Yeah so. Okay. ya hayi shem Yini? bantu Wena uzoba isingle mother wena. akunanje abaqali ngami Bebhalelwa yimina. Cela udelete lapho uthi money. Sibone yena ukuthi usingle mother uyithathaphi imali. Usizo Ramaphosa kuphela. Yahamba lo. wena ukhona Lo kugogo lo. ubuyaphi vele Ngibuye eKZN eGingindlovu. Wathakela khona la Khona la. hamba khona sini hayi wena Ubani bekuboleka imali? hayi angazi ubonani wena Ubani obekuboleke imali? ngiyibolekile ngithi uyabona Awuthami Save ngale namba. uyo loyo Awuthami nawe ungaze ubuza umuntu omboleka imali mfethu kube ngcono umuntu omuphile. Yabo. Awudelete lapho mfethu ungithaphele uthi come outside. hey maka wena Yeah. hayi ngiyakuvuma Hayi intombazana. Okay, delete lapha thana mhoni. Awu laba bamithi. Oh niyabadlalela. Thanda kabi isende. kodwa mina nawe engapheli hayi Uzwile? hayi amnayi Awuthami protection order. Sister uthi niyaqhubeka niyajola njengoba umbona. mamela ngithi uyabona lo gogo wakhe lona ngizomize angaqedi ngayo Imessage ebuya kumina. Awudelete lapho. sazoyiphenya ngakusikazi nala mama ngathi akalingana Faki emoji. Yeah. Yebrinjol. Faki emoji yepentshisi. hayi. Faki naleya lamanzi lawa achitheka. Shesha. amanzi achitheka yona Lawo isquad ngathi asquata lawo. Athi qwa. Uyawazi. Musuqhaqhazela dog. uye kanye angithi bengibona usoyaphapha ngakulamanisa umntwana makahluphi uyalamaniswa How? Oh, Mm. akunosbuda mfethu. How? And then manje So niyabalanza manje. wo mamela bese sikaphapha bengisengibonisa phapha nje Mm. so umntwana makase kacala mina amazinyo menzani yamlamanisa naye ngimlamanisile Naye njengoba bekulamanisile. yena kangilamanisanga ungitholile i-ATM so akheke phela bese simana kamnandi sakho Kanjani sihlekani manje? Akuhlekisa. wena uyahlekisa nje ngoba udla imali wena. Sithandwa sami Ubengakayidli. Uthe uzoyi. Udlile. Udle yami. yakho kanjani ngoba ekayeka lo gogo awunamali wena Usho lutho. awunamali wena Angisana endlini yami. uthengisa lento wena Yeah, thengisa iborofa. And then wena uthengisani? hayi bo lo mdala ngijola naye Manje ekabanike ingane ke mawukuthi usubukudala udola naye. Su, bazokuncedisana Ya. Eish. cellphone yami Mnike mfethu. Mnike. Wena sazoqhubeka nijole nalo muntu nje umbone ukuthi akayindawo sengiphendulela akayindawo Ngisazothi kumela kude mina ngizobona ngengane. hawu ubalifa indlebe yakho inkomo kaSibusisi what if ingane iphuma impofu? Ngimpofu mfina mfethu. Asam. Wena Hayi wami nami wena Hayi ahambi nawe. Sister, and buka kunecamera, mungamshaya uzoboshwa. Manje awusho.
Naphuthi mara wayi problem. uzowokha njengoba uprek Bengokha vele ke sizogibela. ukhathele Uzohambisa. Ongambe nawe sofuna ukujola nami. hayi Asambe uzokhulisa umntwana. no Mfethu mina ngithembe wena mfethu. Asahambe ke nakisinabo abantu uthembeni blomo umuntu wakho hamba usengamablomo. why uthemba lo muntu ungathemba umuntu ojinja ikhanda jinja Angithi mfethu vele usebenza ngabo la. jinja Ngathi ngakapha. Nawe ngaba zange kumamela awuthi yami uyangoshela. Wena. Oh, usho siyafana kahle. Wena. yabona sister wena La ngiyohlangana nawe khona. yabona sister ngifuna ukukutshela yabona kube bengiyintombazane mina wena Hambe. Ngiyaphi nawe? ngabe sikhuluma uthi wena Ya madam G. ngabe sikhuluma uthi wena nomntana wakho niyakhala manje Uzongilanda mina. Akulande phela. Na problem ke. Nami bazongilanda phela. Ngingenaphi mina lapha. Abazongilanda. Ngihamba la. yabona kube bengiyintombazane wena nengane yakho ngabe niyakhala manje Asahambe. Ngiyaphi mina nawe? Yabona mara into zenzayo. ngenzeni Yapi? ngitheni Hama kuyakhenya. Uyaphora man. Umntana wani? wena umntana kabani lo Manje. lo mntana kabani Abo boyithu. Yizo nje phela into eshoyo. Yizo into oyikhulumayo. Ngabe azange sime la. awuthi amawona ngane Eyami lengane ngicela ukubuzana, ngicela ukubuza. Eyami. No two. ungamthinti awuthi yami lo muntu umithi No two. ucabanga usuboshelwa abantu ababili mina kube bengiyicherry Wakho ucama usingalento owakho. Uthambe kanjani? Hayiba ngithi mina ngiyazi. Oh. Mina ngiyazi mina. awuthi yami mphike lo mntwana Mara bayipho. Mina ngingasho athi no mina yazi ambona ngane mina. no yazi awuthi yami mphike manje umvumo umusa umbona Mamela ngitshela uwe lonke lo. Hayi option engcono. ya Uwe wonke ngathatha angithi sister Uyo wonke. angithi uniyalamanisa une right yokulama bizile labantu lapha. kanjani Wena manje uphuma ka doctor ucabanga ukuthi awuthi yami mphike lo mntwana mina yake yangenza lento ucabanga ukuthi buyaphi? Bengazi lapha Angithi uphuma ungitshela intshelo zakho manje. ya Hayi igcinile imali yami. yabo ufuna ngitshele mina unamali wena udlaba gogo wena uphela. Ya, kodwa eyakho. Uzoyigcina namhlanje. ya uyayigcina uyigcina kulo doctor lo nibuya kuye awuthi yami Awalithanda ufaka. no siswami ukuthi lento le Noshukela lokufana noshukela lokuyafaka ushukela yini? ikuthi lento yenzayo angijoli nomuntu wami Wangafethi. ngiyayazi lento yenzayo yake yangenza ithi ngixoxele nomngane wami So yini lento le? ya Hayi mancane. Wangajoli. ngiyayazi lento yenzayo nginomuntu wami lento yake yangenzakalela mfethu ngingenalutho mina ngisakhula yezwa ngangisasebenza eSgate ngahlangana nenye ingane yathi ngathenga amaphilisi uyawazi lamaphilisi ekuthiwa ama-fruits lamaphilisi ekuthiwa ama-fruits ama-vitamin lawo 500 kanti akuyona yami ingane so nawe ungavumi Senonke la kwenzakalani? Choose doctor expensive. Why bongafuni ngethini? ya Ngibona wena uthi Why bongayethi? ngibheke. awuthi yami usulithengile leli philisi ekuthiwa ama-fruits Ngiyenzana eclinic mina Azo yena Ngabanga nje ngishudizana nebench mina ngiclina nama bench. Hayi. mlahle lo mntana uphike nalo mntwana manje nosubusiyazi ukuthi upreg. Mali yakusindaba yakho leyo. Leyo phela ngithi ezami nesibusiso. phika lo mntwana Kulamanisa ngoba uyaphapha. Mina ngizobona ngengane mfethu. ya asambe futhi So manje ngizobona ngengane. asambe futhi wena nja yami Yeah. ya sure Ngiyacela ngicela ukubona ngengane. ya hamba nathi ya wena sala la uhudula isisu Yo, wangibheka kanjalo mina sister cause ukube bengiyicherry flying kick ngabe yandiza manje wena awuthi yami Mar. nawe Phela mina hlahle ngibatshelile mfethu ukuthi asambe preg mfethu. asambe fethu ungahambi ungadonswa ile ntombazane ngekhanda asambe nje yami mshiye asambe dog asambe mshiye lo Angazi ngithini yazi. Yabona wena nendweni ezama direct wena. yini Sohlangana nawe khona. Ubusisa ongakazi ukubona. wena uzobona intokoloshe mina ngiyokunyisa mina yo dog enhle kunawe asambi nawe cause nawe uyafeba dog Uwe mosha yonke lento le. no nawe uyafeba Yabo ngayekilana. no nawe unomuntu Why ungayekila? Akusumuntu loyo mfethu. Nayi ifeature yami lana. lo munye i-past tense Akubalekile loyo mfethu. ayi asambi-ke nabantu abangazazi thina King Ginger Cream de la Cream le relationship yonakele imoshakele ngathi ukudla okudala osekushiswe yilanga haw mlahle lo muntu musilokhu umlinda take me home Hey yo, boo.
boom. It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje Miss